Bekune concert lomculo endaweni engalindelekile namhlanje eThekwini. Abaculi bavimbe umgwaqo onguthelawayeka uN3. Bebesina bedidelana benandisa khona emgwaqeni. Izimoto bezimenze cishe isikhathi esingaphezulu kwehora. Emuva kwalokho amaphoyisa abayalele ukuba abahlakazeke kwabe sekusuka uthuthuva. Abaculi bathi sebekhathele ukushawa indiva. Asinakiwe the artist ayakhulunywa lutho indaba yethu kade singasebenzi since March, so sesithi ke ake sikhulume ake sivele ukuthi we are concerned ukuthi asinakiwe. Amathisi adlelwe imizi, amathi aqoshelwe ngane ezikoleni, amathisi kuyabheda mfethu. Sacela kakhulu, sacela vula president vula. Balinganiselwe 35 ababoshiwe kulombhikisho. Kuphinde kwashaqwa izimoto eziyisithupha. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.